أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngifunda isuratul Ankabut, isicabucabu. Allah ukhuluma ngesicabucabu, ukhuluma ngespider. Allahu Akbar. Njengoba beshe abangakholwa bayafana nezispider esinganathemba esithembele entweni engekho. Abantu abangakholwa ke bafana nespider kanjalo. Nasemizini yabo kuntekenteke akukho ukuthula. Subhanallah. So Allah uthini? Bengakholwa benjalo. Allahu Akbar. Wenzani? Utlu ma uhiya ilayka minal kitab. Bafundele lokho kwambulelwe wena. Allah utshela isithunywa sakhe ukuthi bafundele lokho isambulo lesi sifike kuwe. Bafundele sona encwadini. Subhanallah. Bafundele incwadi ka-Allah. Waman asdaqu min Allahi haditha. Ikhona yini enye inkulumo edlula inkulumo ka-Allah? Allah uyabuza. Ikhona yini enye inkulumo edlula inkulumo ka-Allah? So Allah uthi bafundele le nkulumo ka-Allah esencwadini. Subhanallah. Bese wenzani? Wa aqimis salah. Allahu Akbar. Bese uyakhuleka, uyathandaza kumdali wakho. Ngoba inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Allahu Akbar. Ngoba umthandazo wenze njani? Allahu Akbar. Ngoba umthandazo uyamphephisa umuntu ekuhlambalazekeni nasebubini nasekwenzeni izinto ezingamahlazo nezinyanyisayo. Umthandazo uyamphephisa umuntu kulezo zinto lezo. Amahlazo, amanyala, inkohlakalo, umthandazo uyakuphephisa kulezo zinto lezo. Allahu Akbar. Yena Allah uthini? Wala dhikrullahi akbar. Ngempela, subhanallah. Ngempela inkumbulo ka-Allah ingenkulu kunazo zonke. Inkumbulo ka-Allah ingenkulu kunazo zonke. My brother, my sister, wherever you are la ukhona, always remember Allah. Say la ilaha illallah as many times as you can. Uti alhamdulillah as many times as you can. Uti subhanallah as many times as you can. Uti la ilaha illallah as many times as you can. Uti Allahu Akbar as many times as you can. Logo Allah kuyamjabulisa. Allahu Akbar. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam says in the hadith, authentic hadith, sahih hadith, subhanallah, kalimatani habibatani ila rahman. Allahu Akbar. Kukhona amazwi noma amagama amabili athandwa u-Allah lawo magama layo. Athandeka kakhulu konomusa. Habibatani ila rahman. Lawo magama lawo amabili athandeka kakhulu konomusa. Subhanallah. Khafifatani ala lisan. Alula olimini lawo magama layo. Wathaqilatani ala almizan. Lawo magama lawo amabili aqinile, ayasinda kwisikali sezenzo ezinhle nezimbi. Subhanallah. Imaphi lawo magama lawo? Subhanallahi wa bihamdihi. Inkazimulo yonke imfanele u-Allah nendumiso. Subhanallahi al-azim. Inkazimulo yonke imfanele u-Allah ophakeme kakhulu.
Allah uyawathanda lawo magama layo. So my brother, my sister, make dhikr of Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah says, that is great. Wala dhikrullahi akbar. Ukukhumbula Allah yinto enkulu kunazo zonke. Allahu akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Futhi Allah uyakwazi konke enikwenzayo. Allah uyakwazi konke enikwenzayo. So bafowethu nodadewethu asihlaleni sikhumbula uAllah ngaso sonke isikhathi, singakhohlwa imikhuleko yethu ngoba iyona esisizayo ukuthi sihambele kude nenkohlakalo, sihambele kude nobudlova, sihambele kude nobunja, sihambele kude nezinto ezingamahlazo ezinyanyisayo. Umthandazo usisiza kuloko. Sengathi umdala angazivula amehlo, asivule ingqondo, asiqinise ekukholweni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.